Sanibonani bazalwane emakhaya. Nikhuluma noThandazo Mtunga eJohannesburg eSoweto. Namhlanje ke bazalwane ngizobonga kini kakhulu ukungisubscribela. Sizocela nalaba abasha abaqala ukubona le channel ukuthi basubscribele bese bayashare bese bayalike. Amen. Namhlanje sizokhuluma ke ngeyifungo. Ukuthi ifungo ziyini, zenziwa yini, zenziwa ubani. Ifungo ezenzeka empilweni yomuntu zenzeka uma kukhona umuntu onenhliziyo esindayo against wena. Kanjani na? Kuyaye kube khona isifungo esiqhamuka kwabangasekho, kuphinde kube khona isifungo esiqhamuka kwabaphilayo. Asiqaleni ke ngesifungo esiqhamuka kulaba abangasekho. Lesi sifungo kuba yisifungo ufungelwe abantu bakini abangasekho noma umuntu wakini ongasekho emhlabeni ngoba ethi ukupha umsebenzi uthola ukuthi wena uyalikhipha ngomlomo ukuthi awufuni lo msebenzi. Ngoba siyazi ukuthi mawusaqala ukuzwa ukuthi unesipho ophiwe sona kuvamisile ukuthi ungakujabuleli lokho. Angikaze ngimbone nje umuntu othi kuthiwa unesipho sokulapha abantu noma ngabe isesikholwa noma ngabe isisintu ajabule umuntu. Ngoba akubi mnandi ngoba ubani une-understanding yokuthi manje sekuzofanele ukuthi kube khona into esacrificeayo ngempilo yakho, kube khona lapho kumele uzithobe khona kanti wena bongakakulindeli lokho. Uthola ukuthi mawumile uthi cha, ushaya phansi ngonyawo. Lesi sidalwa bese sithi sizoke sibone. Khona idalo enjalo. Zikhona idalo ezithi mazithi ziyakunika ungathathi zidlulele phambili. Kodwa khona esithi sizoke sibone ukuthi uyokashade yini. Yabona ukuthi isifungo leso until uze usivume uze ukuthathe lokho kuphiwe. Bese ke izinto ke ziyalunga. Kuphinde ke bese kuba khona isifungo esenziwa abaphilayo. Esisuka kuphi ke? Emoneni. Ziningi-ke izinto abantu abakumonela ngazo. Umuntu akumonele ngento ongazange uyithenge. Umonele ngento ongazange uyifundele. Into ongazange ufike nayo emhlabeni, into ongayi-achievanga mawufika emhlabeni, indalo yakho. Uyayifela into yakho. Ukukhuluma kwakho ama-achievements akho kumele uqaphele ukuthi ukhuluma ini kubani. Uyakufela ukuthi umelaphi. Uyakufela ukuthi umthandazi. Uyakufela ukuthi unyanga ulapha abantu. Khona bazokufungela bathi since kungena abantu lapho uzenza ngcono. Uyakufela ukuhlala ekhaya uyiqoqe. Uyakufela ukungaceli. Uyakufela ubuhle. Into ongazange uzuyithenge ozalwe nayo. Ufela ukuthi unomzimba omuhle, abantwana bakho bahle. Uyakufela ubuhle umuntu akufakela ipoison. Lunch box emsebenzini shone. Ushonela ukuthi wena umuhle. Ayikho nento nayo umuhle kuphela. Ushonela ukuthi ukwazi ukuhlabelela. Sibancwabile abantu bafela ama-voice. Ufela ukuthi abantwana bakho bayakuhlonipha noma unomuzi omuhle. Noma uhluphi nje. Khona umuntu okafele nje ukuthi akaye emzini wabantu akaxoxe. Nasemgwaqeni meke ehamba nje uyabingelela adlule. Akabuzi nempilo ukuthi nje sanibonani adlule bese kuthiwa uyayiqhenya lo muntu. Uyakufela lokho aza kufungele kumuntu. Indaba yethi la eyifungweni. Aza kufungele kumuntu athi sizoke sibone. Njengoba eyiqhenya nje ezibona ubungcono ukuthi uzophelelaphi. Nale moto ayithengile izombulala. Yes. Umuntu ke loyo wasemhlabeni unjalo. Manje ke sizobheka ke ukuthi lezi zinto sizilwa kanjani. Siyakhuleka bazalwane. Siyakhuleka siphezi, siyakhuleka sikhathale. Khuleka imini nobusuku.
Ngoba uma wena ukhathala ukhuleka, lo yenza ubumnyama yena akakhathali. Uloke emile njalo, azalikhiphe ngomlomo athi ngiyomhambela ngiyoze ngihambe eceleni kwesicathulo. Basho njalo abantu, athi uyothatha yonke imali yakhe ayise lapho ebumnyameni, eyobiza igama lakho, ebize zonke izinto ezimbi. Ubone wena into zakho zimile kanti azimanga, zimisiwe. Manje wena mawungazivuleli ukuthi iqhubeke zizoma, zivulelwa kanjani? Zivulelwa ngomkhuleko. Kuyakhulekwa lapha, zivulelwa ngomkhuleko izinto. La emkhulekweni wakho asifundeni bazalwane ukuthi izinto sizikhulume ngamagama, siqhaqhe ifungo nezibopho, siqhaqhe iqalekiso, ngoba lezi zinto zihlala iminyaka ngeminyaka. Uthola ukuthi lezifungo zisuka kuwe mama zehlele ebantwaneni. Umuntu uma engazange athande wena mzali, umntana wakho ngeke azamthande. Ngisho noma sekuthiwa uhambile emhlabeni awusekho, qhubeka nenzondo yakhe ehlele ebantwaneni. Manje umkhuleko nawo uhamba indlela ende. Uyazikhuluma lezi zinto la emkhulekweni, ukhuleke ukuthi baba avumi ngani, avumi. Akufungela umuntu azalale phansi ngesisu. Nawe wenze njalo nawe ngomkhuleko ukuthi nawe baba, iqalekiso ezikhulunywa phezulu kwamagama ethu siyayiguqula ziba yibusiso. Azamangale lo zenzile ukuthi kanjani, kanti umi ngoNkulunkulu. Manje abantwana laba esibazele thina abawazi amaqiniso lawa thina esiwaziyo, abanaki. Yingakho abantwana bethu kuzomela sibabize ngamagama emkhulekweni. Ozibhecelezana noyibhecelezana ubabize ngamagama abantwana bakho, ungathi baba abantwana bami kuphela. Ubabize ngamagama, yeresponda. Khuluma iqalekiso ezenziwe phezulu kwabantwana bami, izifungo ezenziwa phezulu kwabantwana bami, bonke ubumnyama obenziwe imihla ngemihla. Baba uzungavumi, phambana baba nezitha zami. Khuleke uyifundisa umkhuleko. Uma ubona ukuthi akwazi ukhuleka, uvula incwadi yamahubo, ufunda iBhayibheli noma ufunda siphi iscripture, zokhuleka ngalo leli Bhayibheli. Ziyakhothama. Kanti-ke akupheleli emkhulekweni kuphela, nasekusebenzeni. Yabona amanzi mzalwane laba sempompini awadeleli, ayasebenza empompi nje. Into nje kuthiwa amanzi, uyayithatha uyayikhulumisa. Mawuzoyigeza kuthele lapha ebhavini, faka isandla, khulumisa amanzi lapha, xoxe nawo, khulumisa. Mangabe uyakhulekela, khuleke. Izinsebenzo ezihambe zitholakala lapho okuthiwa yizibhedlela zomoya, lapho kuthiwa kulashwa khona abantu ngayo yonke indlela. Isintu, isikholwa ziyaqhaqheka izifungo. Manje ngizothi mina ebantwini uma behambile beye kubelaphi beyobelapha, abasukuthi mebebona ukuthi izinto azisheshi ngendlela bona ba-expecte ukuthi zisheshe ngayo bese bayagive up. You don't give up. Ngoba mawuzoya kumelaphi akusize ngako konke ukuyinikela. Hey, uthola ukuthi khona into emile bese wena uyayeka, udlulela komunye, ubone ngathi kuba ngcono. Mawuya kwesibili uphinde futhi ubone ukuthi hayi yazi bengithi la kuyalunga, hayi kuyafana, bathi khona omunye kwenye indawo, ugijima uye lapho. Fike lapho zenzeka izinto, qhaqheka izibopho izinto zakho zenze. Bese uthi hey, ngaze ngalapheka, sengihambe ngahamba la sengigive up khona, ngaze ngamthola umuntu. Kanti from kuloya wokuqala bekulokhu kusebenzeka, lokhu kuqhaqheka. Angithi uyabona nesikruf uma usiqhaqha sifasekile, sirusele lapho, uyaqhaqha, winde, uthi iqinile, ukhokha umoya, uyifake ioil lapho, ibese ithi loosen up kancane, bese iyaqhaqheka bese iyaphuma. Nasemoyeni kunjalo. Yingakho kufanele ukuthi kuleke kulande. Manje abantu mabangagive up, abantu mabaqine nabo. Uma nabo besizwa bese nabo
bayaqina. Bekhuleke, ethi ekhuleka umelaphi nawe ngapha ubukhuleka, noma usekhaya usebenzisa njengoba bazokutshela ukuthi khulumisa lokhu, nasekukhulekeni uyaqhubeka uyazikhulekela. Kanjalo-ke ize into igcine yenzenjani, isifungo igcine sesenjani, sigcine sesiphelelwa amandla, bese ziyenzeka lezi zinto obufuna ukuthi zenzeke. Uma kwakunesifungo esasithi la ekhaya, abantu bala ekhaya abazukuguga, umuntu axabane nawe, aqalekise isizukulu nenja yalapho, athi kuzovala ngehlahla. Khona igama lokuthi kuzovala ngehlahla. Mangale wena masowuqhamukile kwathiwa wena la ekhaya wokhethekile, uzoba umthandazi, uzoba insika yalekhaya. Ithi wena masowuthatha umsebenzi, sengikhuluma ngabathandazi ke manje. Ithi mawukhuleka, noma ke kungesekho umthandazi, noma kungekho umuntu okhethiwe abantu abadala, kodwa kwaba khona nje uthi mina ngiyasikhanyisa isibani la ekhaya ngomkhuleko. Ekukhulekeni kwakho uthi mawubheka history, ubuyele emuva yasekhaya, ukuthi la ekhaya akukhulwa, bayahamba abantu. Uyazi ukuthi unamandla ukumisa ukufa, unamandla ukumisa isifungo sokufa. Leli gama lokuthi umuzi lo uzovala ngehlahla ligcina ngokuthi balishilo, kwagcina ngalaba benza. Wena ufike uyiguqula into ngamandla womlomo wakho, ubabona abantu bala ekhaya bekhula. Uthi mawuthi uyabheka sekhona abahola ipension, uthi mawuthi uyabheka sekhona isalukwazi. Mawubuyele emuva dala, emuva babehamba, babelava 45 years, bashone ngisho bebancane. Kungabi nempunga la ekhaya, kungabi nesalukwazi la ekhaya, kodwa ngoba ukhona bakho, ngokukhanyisa kwakho isibani, ngokuma kwakho uqine, ukhuleke, bese abantu bala ekhaya bayaphila, baphile isikhathi eside, baze bahambe nabo sebegugile. Manje ke somala namhlanje, Nkosi ithele umusa, bese niyabusiseka. Amen.